أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Isho ukuthi Allah munye, Allah uzimele, Allah akazali, Allah akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Allahu Akbar. Amalukuzana, ama-Arabs, amaJuda, amaRoma bonke babeqhoshela umprofethi ngezithombe zabo abazikhonzayo. Allat, wal-Uzza, wal-Manat, boHubal, kuningi ababeqhoshela ngako umprofethi. Abanye beqhosha ngoJesu, abanye beqhosha ngabo Uzair, ukuthi Uzair is the son of Allah, uEzra. Abanye bethi uJesu indodana kaNkulunkulu. Bathi lo wakho awuseleke ngalo wakho ke wena othi uyamkhonza ukuthi ubani. uAllah wabaphendula wathi batshele, qul, batshele ukuthini, Allahu ahad, uAllah munye, Allahu samad, uAllah uzimele, akadingi lutho, yonke into idinga uAllah akadingi lutho kunoma ubani. Lam yalid wa lam yulad, uAllah akazali, uAllah akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Lalela-ke the virtue of this chapter. Lalela uthi-ke unjingalwazi usolwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wonke umuntu ofuna a palace, Allahu Akbar, a palace in paradise, a mansion, a paradise. Bafowethu, uyifunda nje 10 times, uyiphinda nje 10 times every day, 10 times. 10 times. Suratul Ikhlas 10 times. Unepalace ekulindile in paradise. Allahu Akbar. Mawuyenze 20 times, 2 palaces. 30 times, 3 palaces. 40 times, 4 palaces. Indle engakanani leyo bafethu. Yazi ezinye izinto masikhuluma ngazo kuke kubonakale sengathi nje siyayiphuphela, kanti iqiniso leli. Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayengawakhuluma amanga. My brother, my sister, Suratul Ikhlas ikhuluma ngegenealogy ka-Allah, ukuthi who is Allah, the greatness of Allah, the lordship of Allah, the sustainership of Allah. Everything is in this surah. Everything ongayicabanga is in Suratul Ikhlas. Ikhlas means sincerity, inhloso, ukuzinikela ngokuphelele. Bafowethu, ake nime kancane ingane zakwethu. Ake sizakheleni lezi zindlu lezi. Ongakholelwa kuko futhi angakwenzi akufostwe umuntu. Kodwa ngiyanitshela mina, uRasulullah sallallahu alaihi wasallam wayengawaqamba manga. Wena okwenzile uthola ama-palaces wakho ekulindile. Wena ongakwenzanga hard luck. Uzosibukela-ke thina-ke sincebeleka kuma-palaces wethu. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.